Fade ngikuzwe nge-edit yobulala njani. Simele angishele Fade. Kodwa top 5 I'm a content creator mfitha akugaya. Top 5. Set wena na. Set yourself. Angithi umlethela abantu ngithi ku blind date ngithi ukuya ngawe kulabantu bonke bashutile yipi la ubona ngathi like bangayenza perfect match. One must go. Akukhuleka mina ngiba honest baya. Alright. Thinkale ngale yakho Street Fade. Thini kunyeke. Thini flex. Nobani uyothamela qala sengathi kushike first step ngithathe ngalo muntu lo JJ issue asesibhik manje bona bayakhasa adothi meet uthathu ma belushiye up amahita siwashiye plate issue asa ebathi asesibhik manje bona bayakhasa adothi meet uthathu ma belushiye up amahita siwashiye plate issue asa ebathi What's good YouTube? This is your boy, you know who it is Bafethu. It's a goated one Bafethu. Simnani galok Bafethu. Mr. Basazokuthi basinuke bajiluke banamanga sebazwile futhi sayiphinda le ndaba Bafethu. Bafethu namhlanje ngiphathele Bafethu. Philippine Bafethu content creator Bafethu yase YouTube Bafethu. Your favorite Bafethu. Nangompela Bafethu Smile galoko Bafethu. Ngifuna ngitshele nami ukuthi le smile leso sithatha Bafethu ukuthi nami bathathe labantwana kanjani. Ismail ngisithatha ebantwini angithi bayasubscribe bangijabulisa. Sure. That's why it's a smile. so mabanga subscribe awuhleki Yes, I won't smile a lot. You won't smile a lot. Angifuni ngiyibona le film ngifuna ngitshele kahle kahle. Ngithola kanjani igama leTK lo. Igama laka Smile. Yeah. Ngalinika iprincipal yami grade 8. Sure. For the babies ekhaya sikhala ngihlezi ngivanje store. Yeah. Ngifuna le TK lo. okay ska intro yakho Okay, I feel. Angishali intro ngishilo. What up guys, this is your boy Smiley for the babies. I smile a lot like take a lot. Everybody took a lot. Yes, you took a lot. Breadwinner. Ngithola Bafethu mina ngifuna le lo TK lo ukuthi before baqosha okay pay feel. Asibreak le sayikhohla la TK lo. Before baqosha lapha ku TK lo ngithola futhi ukuthi lo TK lo deliver mfethu. Ukuthi nje la uze ukhuphuke na mfethu. Into ke inspire ukuthi ufele uthi like alasha YouTube namhlanje. Angazi maybe Inspire. pressure. Yeah, because of uyabona nawe awukho hluba bo Joseph Dyer bayenza nawe uyababukela besifuna ukuyenza. And into le abantu abangayazi ungayenzeli for ukuthi ufuna imali. Mina yabona nemi content angiyenzeli imali ngiyenzela because of ngibonile abantu bayenza nami ngayithanda. Sure. Yeah, manje nje ngiyayithanda yabo. Anytime ngasmile collab ngithola mara sometimes angibukhona because of manje guys tight nana sengize ngine-management yabo bayazama ungimeta ngapha nangapha because of fish life yami iseyibhile as the straight mina angisathola isikhathi editor nan mara manje ongatholi like i-private editor so like umuntu mawuceda ukushuta amkhaya ukuthi editor baba edit ismart sakho nabo manje ne mara bona abangitheli leyo funa khona yangithola ngithola mara mina ngi-edit ngiyabulala. Fade ngikuzwe nge-edit yobulala njani. Simele angishele Fade. Kodwa top 5 I'm a content creator mfitha akugaya. Top 5. Set wena na. Set yourself. Okay. Number 5. Yeah. Lihle number. Lihle. Yeah. Lihleza. Yeah. What do you play? Oh yeah. Yeah. Number 4 Khula Abantwana. Number 3 Fezela Machine. Number 2 Kunyeke. Number 1 Fezela Machine sakasha YouTube. Obviously ngithi yamfaka uSmile. Ngizombona ku podcast guys. Ngicela podcast.
podcast. And bengithi ukubuza vele nesince vele ufikile wena like upunyeke like abantwana kuyamnethela bona ngithola kwi blind date mina ngithola umuphi umntwana uyathi ya la for wena mawucabanga ukuthi lo i-tape yakhe yeah Akekho thina obheka caba thina akahlezi akethu sizoyenza nina ngicabanga ukuthi bayajola kanti abajola. obvious angithi yazi sithini thina ne sithi like angithi umlethela abantu angithi ku blind date angithi ukuya ngawe kulabantu bonke bashutile yiphila ubona ngathi like bangayenza i-perfect match according to wena. Sure. Okay ke wazani ngitshela into yokugcina ne thina today ne shootile video ne one shoot it two Okay. ama video ashutiwe today ayedropiwa after 1 month. 1 month Yeah, because yeah obvious angithi kwathi ba like you keep in advance. Sebenzela phambili. shoot maningi Money yeah. shanga video more than 60 miles so far. Serious awungaka drop Yo fanele ashisa wonke so umuntu eyothi smile akusiyi angazi. Because mina today ngayivula ithu maka angezi competition guys. Hard work akusi lucky. yeah Akusi talent, hard work guys. breadwinner bafethi nizile mina smile ngifuna ukwazi kahle kahle ngithola kethi izidlala igame first yakhe ngithola ngizokushuzisa ngithola one must go. Akukhuleka mina ngiba honest bayakho. Thi ngiqale ngale yakho street feel ngithola ithuna kunyeke no January hamba no Ngambona nje no. ithuna lil flex no Peter hamba no Ngihamba no manje ngihamba no Petro. Why manje uhamba noPeter? Obvious mntana yami. Bonke. Mara mina no Petro is close. afile uJanuary ngisabi Between uJanuary nobani noThamelo. ngikhohlwa Ngihamba kanjani no January. hamba no January Nginayo reason yawo. Why? Because of mina ngicela no January. Ibaba since from A mina abangani bami bangishikele wonke manje angisana abangani. So kahle kahluka ngawe like kuba nomuntu oqale ngayo. Nice. Sikazi like waqala sekuthi ukuthi first step ngithathe nalomuntu lo. JJ. Hey, y'all, come look at this. bani So uKagiso wahlangana naye kuphi? Yabona ukubani lo. That's a bar. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot like us. Oh, that's another bar on top of a bar. That's a bar though. Guys, thank you. Okay, Thank you for watching. Last question. Message to your previous ex. Message to my ex. yeah All the best. Because of me, I am in my best. Shit, man. this one another one thing message to the people who betrayed you All the best. all the best Because I'm the best. you are the best I'll keep taking a lot. So like Hate or love. Hate. Okay. Yala abangizondayo. Bayangikhuphukisa abangithandayo. Okay, bheka yes man. Ubani umuntu okubona ngathi like ukunika tough time ku YouTube channel. Hayi ukuthi ukhompyuta naye ne. Makabona ukuthi hayi lo maka uploada ngibane pressure nya. Kuphi? Ku YouTube like the whole YouTube. Yeah, the whole YouTubers. ube ngathi uyakufikisa Post phela. Joseph Tari. mina Joseph ngikawo Tari. Joseph Tari ngeke Mina ne. Oh, Eva. Mina. njalo So far sengibreakile irecord ukuthi ngene ku 100k subscribers since 6 months. Angikubonile man, kala ngikubonisa lakho. Yeah. In one day ngathi 100k subscriber 100k views in one day. Kuyiphi So, channel Smile for the baby so le Smile Entertainment. Okay, say Smile for the baby. Yeah. So Smile Entertainment and mase ku 100k siya ku 200k by February. Ngizobona. 200. Like it or not. Like so it or not. fade ke ngicela ukutshela ukuthi labantu labaze la for wena particularly ne ukuthi mas angithi ukubheka ngithi masaya Lamfana shoot podcast. ini La? yeah she podcast Yeah, last hayi bheka Comment section ezinto enjani mate. wena special Smile ngoba and like ngicala ukubreaka ngayo mina hlezi ngisibana ngamantombazana ngithola yes yeah first guy ukuthi sike sika interview kanje sike sa interview kanje ngithola obviously ngifuna ukwazi ukuthi like abantu balane bazele wena obviously bazele uSmile ngizona so ngicela batsha ukuthi basubscribe guys, please subscribe and do the most. Streetcast official Streetcast official yeah Please do the most, guys. Snigene Roma, young 1k
1K eyang 10K yabo bese I'll come back bazongitexta sibuye futhi manje. Oh yazi man. Yizo izinto zakhona. Mako yazi smile mfethu khona abantu abafuna ukufana nawe mfethu ngithola. Yeah, like when uthi ngulabantu like abathi. Yazi mfana ne. Mina honestly speaking ne, like nama ngikubuka baba ne, ngibuka nje like umchito ukuthi like ugrand kaone, like ukhamu relaxed like yabona manje sikaapproach like azange ube harsh and stuff uzibola mfana mfana ngilate la bangimangele mangingaphandle guys yabo ish for i-content mina ngincane la phakathi ngingabhadala for ukuthi nina nonke nibe mnandi ngama-views I'm sure. Yeah, so mina anything anytime machita mara ish nokupayisa abanye sometimes ukuthi ngibhizi because of vele ngibhizi guys angilali don't forget to subscribe, like and comment and share my page. Teach you a lot. What's up, yeah. So it's up to you guys to subscribe. I need to sit 1 million subscribers. Ubabwenu athi 10K subscribers. So masimamele ubabwenu. Asizipiki manje bona bayakhasa. Atothimita guys. Abosiphuma lapha saza la i-project extension amahita siwashiye plating. Amahita siwashiye plating. Asa. Guys, subscribe. Asizipiki manje bona bayakhasa. Atothimita utathima belushiye up. Amahita siwashiye plating. Amahita siwashiye plating. Issue. Asa. Don't forget to subscribe, even there, push our pack. Craziness only, craziness only, Baba batang order. Awesome.